Ngicela uxhaso la ngifuna ukuqala isonto bakwethu ngifuna ukuqala isonto manje ayi niyabona seningiyale kakhulu bakwethu seningibonise kakhulu nithi angihlukane nayo yonke lento cha nginikeni-ke phela iplan yokuthi ngenze njani okungcono angenze into ezongiqhelisa kuzo zonke lezi zinto ngoba mina ngiyatalapha mina ngiyashaya mina ngikhuluma iqiniso ngicela ningixhaseke bafowethu okungcono ngivele ngiqala isonto ngoba vele ngisikhondla khondla la kwezenkolo angivele ngiqala isonto ngipheni imali ke bakwethu ngipheni imali ngendlela eningangipha ngayo celani ke i-account yami celani i-account yami nikwazi ukungipha imali ngendlela eningangipha ngayo ngikwazi ukuqala isonto ngizothenga ke i-sound system i-decoration ngiphinde futhi bese ngiyarenta ke esakhiweni thizeni edolobheni thizeni so ngisizeni ke ngikwenze lo vele ngiphiwe kakhulu ngofakazi niyazi nani ngiphiwe kwezenkolo lalela ke uNkulunkulu wadala konke ayibabani ezinye zeintshumayelo lezi engiyobe ngishumayele esontweni uNkulunkulu wadala konke are you sure are you sure ngempela usukuyicabange kahle ilento mengabe uyisho uthi uNkulunkulu umdali wakho konke okay ake sibheke ukuthi uNkulunkulu wadala konke yini uGenesis chapter 1 uverse 1 uthi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Do you believe that? Naba bethi yebo. Okay. Uma ngabe uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, lezi indawo zombili kuhlala uNkulunkulu nabantu kuzo. Angithi uyakuvuma lokho? Lezi indawo zombili uNkulunkulu mayesidala uzidalele yena nabantu bakhe. Uyakuvuma lokho? Naba bethi yebo makhanya. Okay. Isihogo sona sadala obani? Naba bethi sadala uNkulunkulu. Liphi ivesi la uNkulunkulu edala khona isihogo ngoba sinawo amavesi la uNkulunkulu edala khona yonke into engingakayibali la. Sinalo ivesi uNkulunkulu edala ama destination awu2 i-destination yokuqala umhlaba, destination yesibili izulu. Kuphi la edala khona i-destination yesithathu ekuthiwa isihogo? Tswi nazi-ke intshumayelo engiyobe ngishumayela-ke mawuthi uNkulunkulu wadala konke uyangihlekisa yazi ngicela ivesi uNkulunkulu edala amanzi ngicela ivesi incwadi nechapter nevesi uNkulunkulu edala amanzi naba bethi abayitholi. Okay asidlule lapho ngicela ivesi uNkulunkulu edala ubumnyama. Cela incwadi nesahluko kanye nevesi uNkulunkulu edala ubumnyama. Kodwa nina hey niyazi kuzobe kumnandi kanjani kuleli sonto. Hayi ngiyekeni lokho naba bethi abakuthola. Okay ngicela ivesi uNkulunkulu edala umoya. Nina nithi uNkulunkulu udale konke, uNkulunkulu wadala konke kwaze kwasho noSolomon laphana encwadini yama Proverbs izaga. Hayi konke ngaphansi komthunzi welanga kwadala uJehova. Ngicela ivesi uNkulunkulu edala umoya. Kuzobe kumnandi kuleli sonto. Bafethu lalelani. Ngicela ningixhase ngifuna uqala leli bandla bakwethu ngifuna uqala leli hey lalela incwadi yamakhosi ithi iBook of Kings ithi kwafika inqola yomlilo yathatha lo mfana lo ekuthiwa ubani uElijah uEliya yamthatha yakhuphuka naye waya ezulwini. Funa uku-underline lo evesini yamthatha uEliya inqola yomlilo yakhuphuka naye yaya ezulwini. Lalela ngithini ithi babebuka uElisha was there watching waze wathatha ingubo eyasala ngesikhathi inqola yomlilo imhlwitha lo mfana ihamba naye beya ezulwini. uJohn
ngokaJohane chapter 13 izokutshela ukuthini, izothi akekho umuntu owake waya ezulwini ngaphandle kukaJesu. Kuzobe kumnandi kuleli sonto. Imani bakwethu, uEliya waya na ezulwini noma uJohane unamanga mayethi akekho umuntu owakwa ezulwini? Kwenzakalani? Ubani onamanga la? Ukuthi uEliya waya ezulwini amanga lawo noma uJohane oqamba amanga uma ngabe ethi akekho umuntu owakwa ezulwini? Hey bakwethu, ngixhaseni ngifuna ukurenta isakhiwo ebese ngithenga isound system ukuze kube mnandi phela ningabhoreki. Ngithenga isakhiwo, I mean njalo ngirenta isakhiwo ngithenga isound system. O keyboard player bami ke angimfuni u keyboard player osanganayo. U keyboard player bami kuzoba o DJ. Ngifuna mina u keyboard player okwazi nok DJya. Ozoba ama sound engineers amje funa kube o DJ abantu abakwazi nok DJya kulelo sonto. So kusazoba mnandi. Ningasheshi ningibulale wezitha zami, ningasheshi ningibulale. Niyayizwa ivision enginayo, ngifuna uqala leli sonto, ngifuna siyolungisa. Kunomonakalo khona lapha, kunomonakalo khona lapha kwezenkolo, kwezeBhayibheli. Kunomonakalo omkhulu okukhona kwezenkolo, kwezeBhayibheli. Kanti ake nginithembiseke ukuthi leli sonto lizophinde futhi libe yiorganization yokusiza abasweleyo. Leli sonto lizophinda, angeke nje kube isonto kuphela, lizoba futhi iorganization yokulekelela abampofu. Uma ngabe ungasebenzi ukhonza kuleli sonto, every month kumele uthole igrocer. Every month mawurenta kumele uthole igrocer kanye nerent, ukhokhelwe irent. Mengabe nje ukhonza kuleli sonto leli engizolivula, every month kumele uthole igrocer kanye nerent until uze ukwazi nawe ukuzama, uze ukwazi ukuyimela. So abantu abadala bazobe bene grant abayitholayo kuleli sonto, abadala aba above 60 kuzobe kune grant yabo yale organization abazobe beyithola. Usuzobona ukuthi uma kwenzeka kuleli sonto kubiza umnikelo uzobubona ukuthi wenzani. Uma ngabe uneyinkinga mhlambe khona into oyikweletayo usuyabona ukuthi igama lakho selizongcola, uzokwazi ukuzongqongqoza kuleli sonto, sikwazi ukukophula kulezo kweletu leyo, sikukhokhele zonke lezo mali lezo up until ume nawe ube strong, ubuyele emandleni akho, ukwazi ukwenza izinto zakho ngendlela ofisa ukwenza ngayo, ebese ulukhokhela ke phela isonto, ngoba imali yesonto le yabona yokwenza izinto zasesontweni. Sikhiphile sayokwenza izinto zakho ezipersonally zezikweletu zakho. So isonto lizobe likwazi ukuxhasa lapha nalapha, uyabona. So ileyo ke bakwethu ivision enginayo, ngicela nje uxhaso bakwethu. Ngifuna siyolungisa umonakalo odalwe inkolo kubantu bakithi abamnyama. Ake ngithembeke bakwethu ukuthi nizongiphuthuma ko inbox nifuna izinamba zami, nifuna ama bank account ami ukuze iphumelele.